Amen bazalwane entambama kuMsombuluko ilanga leholide ngisukuma nokubonga kakhulu bazingcwele ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kule holide le lockdown usenze nathi sakhona ukobey umthetho wokuhlala emakhaya. Bazalwane abazingcwele ngizobheka nje izwi ngokukhulu ukuphuthuma ekutheni uNkulunkulu kahle hlethine sasingafanele ukuza kuye kodwa ngomusa wakhe was-invite ukuba size kuye, ngomusa wakhe wasenza ukuba sizohlala naye. Sasibizwa ngabezizwe but ngegazi likaJesu eliphalala esiphambanweni wasithenga nathi ngegazi, sathengwa ngenani eliphakeme, sathengwa ngegazi likaJesu. uNkulunkulu before uJesu wake wathumela abaprofeti, wathumela nabafundisi kodwa bahluleka ukuzodonsa umuzi. Kodwa uNkulunkulu ecebile ngesikhawu sakhe wenza ukuthi nani enanikude ngokwemvelo kodwa ngomusa kaNkulunkulu sazohlala naye. Sizofunda incwadi kwabaseFesu la sibheka khona nje evesini abaseFesu 2 uvesi wethu siqale ku4. abaseFesu 2 uvesi 4 isihloko sakhona sithi abezizwe bahlanganyela nabaJuda insindiso yomusa. Abezizwe bahlanganyela nabaJuda insindiso yomusa. Number 4, kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo, sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu. Kungumusa nisindisiwe, wasivusa kanye naye, wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kuKristu Jesu, kuze kuthi esikhathini esizayo abonakalise ingcebo enkulu yomusa wakhe ngobubele kithine kuKristu Jesu. Amen bazalwane. iBhayibheli lithi uKristu ecebile ngesihawu wenza ukuthi sasiyizinto ezinganalutho, singanakekanga, singabantu esihambela kude noNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu wenza umusa wahlisa uJesu kuba nathi ebesibukela kude kodwa ngomusa wakhe sibukeke sikuKristu. Akekho noyedwa umuntu oba kuKristu ngenxa yokuthi wenze kahle, kodwa nje kuwumusa ovela kuNkulunkulu ukuthi sizithole sikuKristu, sihawukelwe bazalwane. Sasiyizinto ezilahliwe kodwa ngegazi likaJesu uJesu wenza ukuthi sizohlala naye. Uthi-ke ngomusa kaNkulunkulu nisindisiwe, ngakho akungabi noyedwa oyibongayo ozipha ukuthi kungaye kodwa uKristu Jesu owalenga esiphambanweni. Kulelo gazi elachitheka kwaphunganiseka nathi sesizakale lenga esiphambanweni. Lithi iBhayibheli benza bonke kwaze kwafakaza induna yekhulu yathi ngempela lo uyindodana kaNkulunkulu. Sonke siyavuma sithi uKristu uJesu ngumntwana kaNkulunkulu oweza azothenga thine esasidukile. Ngaleyo ndlela ake siyeke ukubheka abanye sizibheke thina ukuthi ngomusa wakho Baba wethu sisindisiwe, ngomusa wakho sibukelekile, ngegazi lakho sihlanziwe, izono zethu atingalilanga uIsaya noma zibomvu njengegazi yenu uyayihlanza zibe mhlophe njengekwa simebuye. Elithi iBhayibheli okuKristu uyisidalwa esisha, okwaqala kudlulile sibe ngesibindi sithethelwele. Siyambonga uNkulunkulu ngenxa kaJesu manje kuze kube phakade. Amen.